So cha namhlanje sizogubha lapha kaNcamalala ekhala uzalwa khona. Sizogubha ukuthi ke ukwazile ukuthi uyinqobe iQuantum. Baningi abantu lapha enkandla bangena bayaphuma bazoqinisekisa ukuthi ngempela umlando waqopheka eThekwini ngoba uya nayo iQuantum. Okukhulu kakhulu ngibona khona ngisho umenzi la. Umenze insizwa kade kubuka sengathi usukhompyutha nayo ngempela. Noma nje no30 kodwa umbango ugcine sengathi uphakathi kwenu babili. Mhlambe ungathini ngokuthi umenzi abe ngomunye wabaculo khona la egcekeni kini kanti abantu bese benaso isithombe sithi ngazi ukuthi kuyaliwa kunempe khona. No, esadini likaMenzi ngicabanga ukuthi okwabalandeli okwabaculi abalandeli bengakhuluma konke abakushoyo bebeke imibono yabo nabo njengabalandeli. Yabo nathi sinemibono yethu njengabaculi. So angeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe khona sekutheni mhlawumbe phakathi kwaMenzi busaye njengoba bekunje ngasekuqaleni nje sizinsizwa sezwana i-competition nayo uyakunderstand. So usho likhulu kimi ukuthi agcine ezenyathelile emagcekeni akithi lokho ukuthi ubumbano olukhona kithi silento maskala. Mhlawumbe inhlelo zakho zimi kanjani ngeQuantum izothutha abantu uzofunela eminye imisebenzi ezokuthutha ngabe usunalo uhlelo mhlawumbe uqondile. Okwamanje anginayo etheni emqondweni. Kodwa bengingafisa ukuthi ngigcine ngilifaka la kunobungozi khona. Themba Uya-understand. Yeah. Kodwa nje lona lizohamba ukuthola umsebenzi. Noma ngeke ngize ngibeke mhlawumbe isikhathi ukuthi mhlawumbe nini yothuka kuyishayisa. Mhlawumbe unazo inhlelo zokuthi ngelinye ilanga ugcina usuyi-owner nje phela amatekisi esemaningi eseyinqwaba. Siyazi nogatsheni wayishaya ngonyaka uphelile uyasho impethu hayi njengamanje awu3. Kuyozenzakalela uma kwenzeka ukuthi phela lento yokuona mina ngiyayisaba ngesikhathi. Sekuyozenzakalela uma kuzenzeka. Sabonga kakhulu. Qhawe siyazi ukuthi kade kwi-competition nabaculi abaningi kodwa obekugqame kakhulu ukuthi umuntu engathi usukhompyutha naye ngokuyibalo zamavoti kulimit. Namhlanje ke kunomgubho ukuthi le ndoda ke iwinile iQuantum. Siyakubona nawe ukhona usuka le ezikalweni zaseMnambithi. Jwayelekile ukuthi umculi emakade eqhudelana nomunye akangaphumelela kodwa simbona eseduzane nalo ekade sengathi ubangisana naye. Mhlambe yini ekuyiyona ngempela ekukhuthazile ukuthi nawe ube ingxenye ukuthi uzofike nje qathatha emagcekeni ke akubalimithi la enkandla kwaNcamalala eNtolwane isigodi. Wasithole engingakukhuluma mina kubantu ukuhalalisela uzakwethu njengamanje besisemdlalweni omuhle obiza kona ukuthi namhla sewuphelile kufanele sikhombise ukuthi umdlalo umuhle namhla uphinde usifica futhi baza abantu ukuthi siyadlala labathinteka khona enhlizweni zabo ngomsebenzi esiwenzayo wokudlala kwethu noma ukusebenza ngendlela esisebenza ngayo nabo bethinteke bebuye nganeno ngoba ekugcineni ningasethukanisha nikushoyo ekugcineni sigcina siyindawonye kanje. Lokho engikwenzile kube ukuthi nje nami mfowethu ey'ntweni ezinhle ngiyabandakanyeka kuzona. Ngithe angisondele ngoba kuyinto enhle lokho okwenziwayo anginankinga nobafo naye wakuveza futhi ukuthi akanankinga nami noma-ke mina ngathanda ukumupha negama ukuthi ungathi uma uwinile bese uba ufakazi kaJehova ungachazi khuluma nje lokho ngiyadlala kodwa-ke iloko nje futhi ukuthi hayi ngiyambongisa uzakwethu ngizomseka nje ngenhliziyo yami emhlophe anginanxele. So abantu abaningi sebebona sengathi kukhona inkinga eninayo nje ngaleko ukuthi ngempela ke benikhompyutha ngabe ikhona inkinga ngakwezomculo ke nje ke phakathi kwakho nawo limit. Uyasiqhatha Cha lutho. Hayi angikhona ukuphendula la. Hayi ngiyabona mhlambe singabonani ngelinye ilanga nisebenzisana ke naye ke nje ke ulimit. Kungenzeka sisebenze wemadoda wazwa ngiqhatha kodwa what if yena uyothi ngeke kwenzeke. Cha ngokuthanda kwakho ke. Ngokuthanda kwami mina ngokuthanda kwami vele bonke nje uMaskandi ngingasebenza nabo kuya ngokuthi ngimdingaphi sizosebenza umsebenzi okanjani ngidinga ubani leso sikhathi. Siyabonga kakhulu.